ngamandla. Washalaza nje mfazi. Shawo cha ngisaba lento kuthiwa ngazi baba kabani. Yabo manje ngisashaya ovalo kodwa ngisaphuza amanzi. Le eyibhome khona la noma usho le yangampela. Mina angisazi. Kodwa sawubona Ntokazi Makamela. Asinjani? Asiliyeke leli lika Makamela bakubeze bani igama ngabe kubhizi. Unhlanhla, unhlanhlo, Ntombi yenhlanhla. Oh cha ngaze maningi. Ngaze nganenhlahla ke nami yazi namhlanje osukwini. Hawu ngezele kangaka. Inhlanhla. Yiphi inhlanhla onayo? Inhlanhla ukuthi phela nqumana sesinqumana kanje inkundla zokuxhumana ngithi sibuye singanitholi kahle masuke simbona ebantwini nesicashela. Hayi cha nje isho nje ukuthi indoda ingenwa amanzi emadolweni mephambi kwabantu. Hayi bo yiphi usho le kanti lana sicashile phela siphambi kwabantu bakhona la usugaga wena Cha phela akufani inkundla zokuxhumana nokuthi umuntu umbone akufani. Mana kuhluke mhlawumbe la ukuthi uhluke. Hawu angeke ngazi ukuthi ngachaza kanjani kodwa umuntu uyakhululeka mengekho phambi kwentombi eyibona face to face. Yabona nje nawe ngathi ukuthi kancane ubucela amazwi koseceleni ukuthi ungathini. Yaphinde ngaba ngedwa futhi siyafana ukuthi sinqumana phambi face to face singasho kanjalo. Kumbe uthe unhlahle igama mina elami ngihamba egole bolonto. Usangizwa kodwa noma angazi noma networking akumina noma ngakwena. Mina nginenkinga nje kancane. Njengamanje iyalungiseka. Mfasa wethu akathi ugibela phe kombhede. Inetwork yakhe ngathi inetwork yakhe ngathi iyazamazama earthquake. Ipheshulo moya. Mina ngisazi Nkosi yami ukuthi ngabuye ngenze njani ngoba phela angijazi lokhu kudabuka nje nangazi. Yabo. Ngicela ningitshele uma ukuthi iyabamba noma iyadedela ngoba lokho hayi isiphilisa kabuhlungu. Ngathi rojiwe bahlali. Asi naye sibuye. Jobe mfethu mina ngedwa nenkinga. Angimuzwa Mfasa. Mfasa awulo. Kwavela vakashela indoda yakhe angazi kodwa ayi waphuma kanjalo Mfasa. Na ingane lahlile bafowethu. Yi-uncle lengane. Ingane lahlile. Ile ngane lezi so 1 million kanjalo yi-uncle lahlile. Uba wathi ngibheke insizwe khona la. Ay manje anifake nje imbono yenu ukuthi i-network noma ukubaleka anifake nje imbono yenu lapho sibone ukuthi lensizwe yasolile. Mina owami umbono ngathi ibalekile insizwe. I request honestly accept. This one. Nayi yangena. Sibuyile. Aqhubeke. Cha bafowethu ngicela ukuphakama nokuxolisa lana nokuzithoka
lokho kwenetwork akukho ezandleni zethu manje ayikho into esingayenza nathi mayisuke isinqabele yasinqabela ngiyathemba sengiyazwakala njengamanje. Hayi sekuzwakala kahle manje. Hayi cishe kwehle isithunzi sami sekuthiwa ngivaka hayibo njani ya ntokazi bengisasho lana ukuthi yazi ngikubukele kude ayibolodo leyo mangikubukela kude ngizitshele njengensizwa yakethu ukuthi mangathiwa ngithola umsuzwana nawe ngingawusebenzisa ngingawuqedi ngoba uzukwanela kulokho engifuna ukukusho kodwa-ke ngoba nakho-ke sengithola okungaphezulu hayi ngicela ukuthiwa sengiqhubeka ngaqhubeka ngemvumo yakho. Manje awungitshela kabanzi ngawe ntokazi la ukuthi uhlala kuphi phela singazi siyixoxe kanti mhlawumbe yabo usuke ufike ngokuvakashela sesikubonela khona umuntu okuhamba. Oh hayi cha ngokufihla ikhanda ngifihle la eSunnyside kodwa-ke ngokokuzalwa ngizalele eGreat Town ngakhulela ePhulweni ya yazi kanjalo nje wavele wawumkhaya ngazo zonke indlela ngoba phela iSunnyside umakhelwane eGreat Town umakhelwane kodwa-ke ngoba ngiyabona le nkundla lena ayandile kakhulu hhayi ngingabe singasayiqedi kakhulu la indaba phambi kwabantu ngoba yazi ukuthi amehla abantu ayagobhela ngibe sengithi nje DM yabo sengithi slide what awu kusho lo kanjalo emandeni cha ubathe ngisemandeni ngoba phela ngaze ngisho cha kathi nolwazi yini ukwangilandelela msisi kanti umakhelwane ubumusho wakubo cha phela indawo esondelene neGreat Town singaqala ngekwamaphumulo siye sidenge sigcine ngamandeni mina bengakayibali manje kodwa ngoba useyibalile yebo yini futhi kade ungiphenya ne awu angibhorekile leyo ndlela hayi cha phela ungasho njalo ngoba siphambi kwamehla abantu ingakho ngithi mina hayi boba lo ufuna ukuze ngihlela kanjani akamancane mina ngizosikhulumela nawe private ngicela ukuthi unginike imvume ukuthi ngikuthole private noma unginikele uJobe indlela zakho zokuxhumana nawe ocingweni ngikuthole ku-WhatsApp ngoba ngathi ubona ukusheshe yabo kulamalanga. Hayi khulileka mina bengifuna ukuxhumana singokuxhumana nawe sekuba yimina engithinta yasho leyo nto hayi kulungile no right kulungile mayengangishaya nje umama wasekhaya kodwa khona indaba esekutheni ngifuna ukulamanisa wena ntombi ayibona lonto ungilamanisa ngiba wesingaki uzoba nje singasho nje sithi la kodwa kude kakhulu sokele hayi angithandi ukulamaniswa mina cha ufuna ukuba angithi phela uzoba weda nawe ngendlela yakho khohlwa ukuthi njani ngilamanisile khohlwa ukuthi technically uzobulamanisiwe kodwa nje uzoba weda ngendlela yakho noma nawe njengentokazi mawukuthi uzokwazi ukuzisebenza kahle uzoyithola usele wedwa yabo phela akulotshelwe yena vela ngathi yabo bekusaboniswana indlela zodabo zonke manje ku-right ukuthi ngimgudluze hayi une-go ahead wayisho labelungu ntombi hayi akagudluzwa phela umuntu mengabe bengabe intombi le enye ingakashelwa wena phela okangishela usangigcina ungivele nje ngoku-DM lalela ntombi lalela ukuthi ukushela kwenziwa ngendlela engafani mina ngikushoyo ukuthi ngicela sikhulume eceleni ngisakucela njengamanje yes ngisakucela njengamanje ukuthi ngikucela eceleni ke sikhulume sibonisana njengabantu ababili sibone ukuthi sifinyelela kuphi ntombi indaba iqalwa la masemeliqeda iqedwe eceleni phela angithi uyazi ukuthi hayi angiyeke lento engifuna ukuyisho kodwa nje ilapho ntombi ukuthi iqale phi singayiqala nasebusweni siyiqede efonini
akubalekile ukuthi iqale ebolonda. Ngemvumo kaJob uyavuma lapha mphathi wama-rooms. Ngo-elethu ngiyavuma nje impela ngiyavuma. Phela isikhathi sebenza ngesikhathi. Job bethi ngazi vele wena uzongilahla. Hayi cha ngicela ukubuza phela lana yabona lana ukhuluma indaba zomamkhulu yabo. Manje mhlawumbe unayo i-letter of permission ukuthi ube la njengamanje. Ngoba phela lento izosabalalezwe lonke. Umuntu waseChina uzobona kwakhona umfana wasemandeni noma wakuphi. Angazi ngitshela ukuthi ngowasemandeni bengingazi nami kodwa ke bese ngitshela ukuthi ngowasemandeni. Akuchaza akunabi lapho uthatha. Ngicela ukubuzela yena. Owakuphi nendawo? Ubumsaba wena yini? Ubumsaba wena yini? Hayi, shuthi ngezwe ngidlula ngendlela. Ngase ngathatha. Hayi Job, hayi Job. Ungayibe kanjalo. Wezwa kanjani? Asikho isimo sokungena mhlawumbe. Asikho nje isimo sokuthi ngavundulula cha. Mina ngiyasola. Nalo phela enkani lapho. Uyakhala uthi hayi. Uyacela ukuthi ayiphelele khona la. Ngoba vele nalo la yakhona ekugcineni kothiwa yes or no ekugcineni sekusho konke yophela ngo yes noma ngo no. Wena Job ungilahlile. Ngiyabonga kule nkanini. Hayi kulungile akabi Ntombi ngizanithola enye phakathi Nkosi yami akunankinga. Ngimela ngithatha ihlangothi. Ngineutral abangiphani nendawo. Qale wangilahla usuphani nendawo ngoba usubona ukuthi khona obhekhamini. Cha mina ngithi sikusizile ngoba vele kunesifiso ukuthi nje busifisile. Mhlawumbe bese sibuza nje la ngaphakathi yabo. Mhlawumbe sine depression manje asingenelelanga. Awu Job. Senqedile noma ngisaqhubeka. Mina Job ngiyasola kathi nosisi unenkinga yakuba phambi kwabantu ngoba nakho uyazi ukuthi ngisuka nendawo futhi kathi khona uphenyo kade lwenza kuseceleni yabo. Cabanga ukuthi nawe nalokho ukuthi uphambi kwabantu unamahloni yini Ntombi khona okubukayo mhlawumbe. Ngendawo nje kuphela sengaze thiwa nje namahloni. Cha nje ukuthi kuyasolisa mina sengiyasola ngeke sengiyasaba. Usefani. Hayi Job ngiyabonga ngethuba engilitholile Nhlanhla ngiyabonga ukwazi Ntombi kodwa hayi ngeke ngiyabonga nje. Imake uvula umnyango lapho kwangena umuntu othile awuchaze nje kafushane usuphuma nje awuchaze kafushane. Kungene bani kumbuyi mina. Ngoba phela mina intokazi ifika yathatha isikhathi sayo yameceleni ezinye intombi zayishiya zahamba bese jikijiko isume emakhoneni abathile. Ukuthini ngalokho mhlawumbe ukuxolisa nje ukuxolisa usuphuma. Umfowethu la engishara naye igumbi lana phecelezi uroommate. Hayi siyabonga. Awumnikeze ilink la yangene azoshela naye. Hayi